Yazi nonke niyazi ukuthi ngikhulela la eGoli. Ngahlezi ngiyibuza mina ukuthi kwenziwa yini ukuthi abantu ababizwa ngamaTswana, angithi yazi sinabantu baseMalawi, sinabantu bakuphi kuphi, sibaningi nje e-Afrika. Abantu ababizwa ngamaTswana, labantu othiwa amaTswana, kwenziwa yini ukuthi babe baningi ejele? Noma kuthiwa la eSouth Africa kushaya ama-foreigner, ngeke kuze kuthiwa kushaya abantu baseBotswana. Next. Why? Basmart kakhulu, ba-united labo bantu, babambene, bahloniphana. Wena ngeke uze ukubone lokho makuwukuthi awunayo inhlonipho. You understand? Kumanje kune-tavern ekhona la eKagiso eyavulwa. Abantu baseNatali, abantu bakwezinye nje iy'ndawo, ezinye izizwe, abanankinga ngokuthi baphathe utshwala kanje, umuntu ahambe ephuza utshwala emgwaqeni. AmaTswana ngeke uze ubone enza lento leyo. Awesimame. Umuntu wakhona ufika nephesi, unephesi yakhe, angazi yathandazelwa yini. Ufika nephesi ekuseni ngo-6 ezothenga utshwala bakhe bosuku lonke. Uma kuphela leyo uzobona ngephesi futhi endala futhi nakhona egugile, beza la bezothenga utshwala. You understand? Fika buthenga utshwala, afake ephesini, gqoke kahle lo muntu, ngeke uze umbone ukuthi uyaphuza, ayophuzela endlini yakhe. Abahlala ebhodini. Bakhona-ke abahlala ebhodini, kodwa hhayi njengalento eyenzeka kwaMashu, lento eyenzeka lapha eMayville. You understand? Bona baphuza utshwala ngendlela abaphuza ngayo, kodwa-ke banganeno ngenhlonipho. Yayizwa leyo nto leyo, inyanza leyo. Thank you very much. Bacishe bafane namaSwati, kodwa manje amaSwati, indaba yamaSwati ijulile. AmaSwati ukuhlonipha kakhulu amadoda. Madvodza wakhona ahlonipha ukudlula abafati the most. Uma ngathiwa bashare 100%, ungabanikeza u-70 noma u-80% amadvodza aseSwatini. Amadvodza eMaswati anenhlonipho ukwedlula abafati bakhona. Bakhona abafazi abahloniphayo abahle futhi, kodwa iningi labo, angithi uyazi ukuthi amaSwati anothando. AmaSwati phela ngakhona mina eSwatini. AmaSwati athanda ukusebenzela abantu ababo, bayathanda uyabona nje into ezikanjalo. So abantu baseSwaziland, abantu abamaSwati, angithi uyazi sinamaSwati eSwatini, sinamaSwati futhi la eSouth Africa. Amantombazane akhona, umuntu wakhona once wayingwadla, usiyohleze ingwadla akaze alidlule, umuntu wakhona akasabukeki. Umuntu wakhona engayiphatha ba-overdo izinto amaSwati, yabo. Bakholelwa ekuthenini bazenzele, bayiphantele. AmaSwati bakholelwa kubo. You understand? Abafani-ke nezinye izizwe engeke ngisho ukuthi zinjani, ezifana nabelungu abafika la basibhose. Yeah, yayibona leyo nto leyo. So siyabonga. Thank you.